wena ukuhlaza. Shuthi ngifuze wena. Wena uyayisa wena ngithola kahle ngithola wena bastard ha bheke zomuzi khani uyayisa wena doti Ngizoza ngikuyenza. Yebo. ngicela ungenzele into eyodwa ake ngithi ngithini hlukana nomuntu wami ngithi ngithini lo muntu lwana mina sengidlule into eningabi naye Uzongitshela uzobona ukuthi ngizokwenzani uzobona ukuthi ngizowenzani ngitshele mina ngithini bhuti ngicela ungiyeka bani ngicela ungiyeka bhuti ngicela ungiyeka Ngicela ukuthi sizameni ukukhulumisana kahle sonke ngiyanicela. into eyikhuluma isikhathi nje Nginibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi ngifuna nomuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamalizulu. So nakanjani nje besivashele namhlanje shuthi ikhona lento angayithola kahle neze kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe eyenzakalayo muva nje. So ke uzosichazela kabanzi ukuthi ingabe kwenzakalani kuthini into sabona njani. yebo sesunani Ngiyaphila wena? ngiyaphela sis Ngicela isibongo negama lendawo la usuwakhona. nguSamke wakaZondi ngihlala eMbumbulu. Yeah, okay, eMbumbulu. Where about? eMbumbulu khona indawo ekuthiwa isemsholozi abantu abaningi ave bengayazi mhlawumbe wazonkantolo kanje Ngiyakwazi umsholozi Yebo. futhi ngiyakwazi ngempela ke umsholozi. Ngiyakwazi Yebo. umsholozi. So ukhulela khona? ngikhwele khona Namanje uhlala khona? yes Oh, okay. Okay. Mm. So ngahamba kanjani kwi-relationship yakho nomuntu wakho naqala ukuhlangana and the time kade nisahlangana ubekuphethe kanjani awumphethe kanjani and mekukuthi kwaba khona ushintsho lwaqala nini? Nomuntu wami sihlangane 4 years ago wafika ewumuntu nje ugaye ezocela umsebenzi nami ngathatheka-ke lapha nalaphana and then we started dating emva kwalokho couple of months later ugeli wakhetha wagcina sekusebhaka wabheka kwabhekana nosana omncane emva kwalo before that uguy actually wafika emsebenzini efuna umsebenzi so ngazama-ke nami ukumhlanganisela umsebenzi ogcina sewutholile umuntu osebenzayo sathandana nje kamnandi si-8 couple until-ke sisi ngize ngithola ingane sorry a bit emotional Wazondi eMbumbulu. Okay. Mengithola ingane uguy ngihambe ngiyohlala ekhaya for leso sikhathi maternity leave mengibuya kwi-maternity leave ngisahlele ekhaya aqale abe offish uguy ngithi akuseyena umuntu wami lo mengizwa ngabantu emsebenzini because I'm like okay ngibuyele khona back emsebenzini ngibele emsebenzini how bafethu maternity leave yami siphelile sengiyabuyela abaphathi baqale nje babe nokungidistance how kwenzakalani ukuthi hayi no sisi you can go back home sizokubiza mengabe usikhona isikhala sakho kanjani sisi because imina umuntu obesebenza nekhaya so isikhala msiva lo Isikhala kanjani? yes siva lo ba isikhala sami hayi okay ke ngithole ochomi khona la emsebenzini ngibuza ukuthi hayi guys kwenzakalani bangitsheleke ukuthi no actually sekhona i-new member emsebenzini engene esikhaleni sakho ya replace wena and mengizwa ukuthi uguy lo wami was part of lento le yokuthi athi ugela aqashwe emsebenzini Ugeli lo khona? Yebo. Okay. Ugeli sithuthi sebeya date nomuntu wami. Nakhona futhi ngizwa ngawo ama colleagues ukuthi ugeli is actually dating ubaba wengane yami. Hayi uguy ngimconfront aphike sisi kuzobe ukuthi ke nami ngiyazama abantu bazo-investigatela ngiba-grade proof they have pictures abo behambile on vacations lama vacations nalawo mina ngisanako kwangani sengiyayibonela indaba yokuthi maintenance ingane ngiyazibonela ugaya asa-answer kwama calls ami sengumuntu nje ojola yedwa angisenangane sebabe ngane okubuhlungu kakhulu sisi ukuthi nasemsebenzini isho ukuthi sebethathe iside lalo sisi lo and ngizwe ukuthi umuntu wami yena one upper hand
ekuthanda lo sisi lo aqhubeka asale emsebenzini. Mina ngisenamsebenzi, angisenababengani. Mhlambe ke ukukhuluma kwenu ba uthi ngaleso sikhathi sowuzwile nje ukuthi seqasha umunye umuntu wangena esikhaleni sakho wena sekuthiwa imba kancane uhlale ekhaya. I-conversation yenu ba uthi ibiba kanjani? Phakathi kwami noGaye. Yes, noGaye. Ngisaqala ukuthola akangitshelanga yena sisukuthi Wathola ngama-colleagues. Yes, ama-colleagues. Nina by the time bekwenzakalani nina nento ba uthi? Ubeseqala kona mhlawumbe pheke kuthiwa ngesintu ingane isichitho. Ngingatsho mhlawumbe no mhlawumbe ngoba khona ingane there is a distance because yambona ukuthi nje asana sikhathi nje sami even during the pregnancy vele sasisingasazwa nesisikahle. So after ke sengithatha i-mental leave ngehlala ekhaya uyabona khona ukuthi hayi no man akena umuntu engimaziyo lo. Ngingakusole futhi ukuthi uyacheatha. Mana umntwana wamcela yena noma wafika nje uthandweni lenu? Wafika nje ethandweni lethu. Oh, yona into eplanning. No. Okay. Eish. So wawusu umthola kanjani lo girl lo ongene esikhaleni sakho? Ugele ngize ngasizwa wona ama-colleagues ukuthi ngoba benginabangani bangaphakathi bangitshela onke ama-details ke akho ugeli bangisela nethombe yonke nje into about ugeli bengizwa ngabo labantu abangaphakathi emsebenzini. Mhlambe uke waba naye ingxoxo nikhuluma about 2 nje icale noma sefonini noma phone call noma WhatsApp noma TikTok nje inkundla zokuxhumana noma unele wathola inamba yakhe and wasuwakunikeza? Inamba yakhe bese ngiyitholile. Ngamconfront ugeli uyazi ke nakhona esifazane mukwatile you know how you react siyathuka nani so i-first encounter yami naye ngeke ngisho siyaba right because nami ngikwatile. So into engibengicela ukuthi angize ngifike lesigabeni sokuthi ngcono ngize ngimlethe la mhlambe ngizokwazi ukukhuluma nje umuntu wesifazane ngoba lento iyangihetha kakhulu and ingitraumatizile because sengiqala ngisho ukuba naqala ngisho ama-therapy sessions ngiyabona ukuthi ngine trauma njengamanje ngine trauma and I'm depressed because umsebenzi anginawo nalengane babo engane akekho ungigostile so ngizophila kanjani ugesho uthi yena manje umuntu oseyis isimiso empilweni yami. Yithi ngimlando girl khonzo kwazi uzikhulumela naye umbhekile. Okay. Ngicela isandla la. Kulonyaka zikujike kakhulu izinto ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalomuthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy ku-062-219-7748 adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu ngala uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo singase sifisa ukuthi simbuze yona. So ke sike sizwe ngabe ukuthi uzohamba kanjani njani. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho abani? Okay. Ukuphi ekhaya? Samlazi. Uyamazi ukuthi ngihlala naye? Yeah, kancane. Umazela kuphi? Ubesebenza la ngisebenza khona. How come wazi umuntu okade esebenza lapho ngaphambilini wena ufika uzosebenza? Ukuthi ngizwile ngaye kancane. Batheni ngaye? Ubezwana nobhuti engizwana naye manje. Oh, okay. Oh, uyazi kanti. Ubhalile kuhlelo lithi umfunani umuntu wami awunemibuzo nje eminingi adinga ukuthi ayibuze akubuze yona so ngiyacela umlaleli ufuna ukubuza ukuthini. Ngicela ukuthi ukhuluma naye. Ya Ntombi. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kade ufika wena emsebenzini. I am sure ngeke kube awuzange uzwe ukuthi lo guy enyobana naye ukuthi unomuntu Ngingemsebenzini angizeli indaba. kodwa uzela indoda. Yena phela sitholane ngaphandle. Uthwala indoda ngaphandle. Awuficanga emsebenzini. Usho ukuthi ungenza isilima sisa ngithi. Mbona mina ngibona isilima.
Angazi ukuthi ngothi ngenza isimo. Uyazi nokuthi lo mfana othanda naye unengane. Uyakwazi ukuthi lokho wona. Wesisi, uyazi ukuthi lo mfana othanda naye eyeyisa lengane sisi yazi ngikwazi ngisho ukuyibuka. Wena ukuhlaza wena. Wena ukuhlaza. Shithi ngifuze wena. Wena uyayisa wena. Uyayisa wena. Wena ungithola kahle. Ungithola. Wena bastard. Ha. Bheke zomuzi. Khani. Uyayisa wena doti. Ngizoza ngikuyenza. Ngicela ungenze lento eyodwa aka ngithi thini? Hlukana nomuntu wami. Hlukana nomuntu wami. Ngithi thini? Lo muntu lwana mina isengidlule into eningabi naye. Awuzongitshela uzobona ukuthi ngizokwenzani uzobona. Uzobona ukuthi ngizowenzani ngitshele mina thini uzongibhuti ngicela ungiyeka bani. Ngicela ungiyeka. Ngicela ungiyeka bhuti. Ngicela ungiyeka. Ngicela ukuthi sizameni ukukhulumisana kahle sonke ngiyanicela. Ayikho into ekhuluma ngesikhathi nje mina. Ayikho into ekhuluma ngesikhathi nje sisi. Ngithi thini? Lo muntu ngiyafena ngikhuluma naye kahle. Ngisahle nomuntu wami uzongitshela ngizokwenzani. Ngiyasina ubengazi ukuthi lo muntu unengane unomuntu emsebenzini. Shisigwebo. Ayikho igwebe angisakhuluma nawe. Mina ngikhuluma. Mana kancane usikreta ngisakhuluma nawe. Mina ngikhuluma nawe. Ngicela ukwazi okuthembisene ubhuti. Oh niyathandana nje. Hayi into abethandana banyobana labo ngoba befuna umsebenzi. Ugela msho walala nomfana lo ukuthi athola umsebenzi. Oh. I am definitely sure ukuthi walala naye ukuthi athola umsebenzi. Wawukuphi? Singakwazi ukufanele ubhuti sizwedla ukuthi lime kanjani. Ngiyacela. Siyamfonela. Uyavuma? Yebo. Ngiyacela isifonisi. Private number hello. Sawubona njani? Yebo sawubona. Alright? Ngiyaphila sisi kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Awukho busy? Sisi wami yokwamanje ngisabhizi kancane ngisacela ukubuya kuwena manje noma ushiye umyalezo fast la ngizobe ngibuyele kuwena. Kwamanje ngisabhizi. Oh okay, hayi kulungile ngiyabonga. Ngiyabonga. Lensizwa ngathi ihlezi ematasa. Kufanele hlezi imatasa since ngilandela igeberesh. Into izo naye. Ngoba nginawe la. Ngiphumile kuwena sisi. Ngiphumile ngisakhuluma nawe. Mina ngikhulumile ke wena. Wena ungilethela Uzoziphatha kahle ngikwenze lokho. Ngeke ngikwenze. Sibindi sakubathina abazali bakho. Ngeke ngikwenze lokho. Bathina abazali bakho. Wena wakho bathini? Sengathi ungammitha. Yazi uthini? Ngikufisela ummithi emntaka yazwani. Ummithi ama-triplets, akumithi ama-triplets akushiye nawo kanje uwondle Hliziyo ebuhlungu ekhulumayo. lungile ke. izogcina kuphi into saqhubeka nobhuti. Uzela ngishila umsebenzi wami. Umsebenzi? Phela nje sisi angishila umsebenzi wami because ngiyasola ukuthi nawe unayo isandla sekutheni ungabuyela emsebenzini. Muthi uqhubeka nomuntu wakho. Futhi uyazi futhi wena ngiyakuyeka wena. Lela dali, wena ngiyakuyeka wena. Yazi ngalo mfana loyo. Ngeke usamnuka. Yazi ngithini? Njengoba uthi umuntu wakho lalela dali. Loya? Indaba uzowenzani? Thula uzobona. Kuzokwenzakalani? Uzobona. Akayika khuleka sisi. Athule uzobona yini. Awusana ndaba nomsebenzi manje? Ngisanele sawufuna umsebenzi kulungile. Oh so right. Hayi awuthatha umsebenzi kodwa umfana yena akakhuleke. Owalo. Kusuka ngasembumbulu umthenza kanjani sisi? Ungasembumbulu mina. Ungangithathi nje kanjalo. Ngalinge tshela. Nalo muntu omdlise wona uzophuma, uzomphalazisa. Sekwazi wena lokho? Girl. Yindaba. So noba uthi niyaqhubeka ngithanda nomuntu wethu. Hayi akaqhubeki yena. Ngiyamtshela futhi akaqhubeki mina ukhona baba ngiyadlala. Uyadlala. So esibona. Alright. Okay. But nawe okumancane ushisa. Hey. So njengoba akaphuma ku relationship and wena uthi uyaphuma ikhona yini into othi uzoyenza? Akakhuleke yena uzobona. Ngeke futhi lenyanga bezathandana nalo. Ngiyamanga. Ngeke iphele lenyanga yanga. Lo wamdlisa lo. Sahla ngisolo udlisa amphelo lona ngizolikhipha yonke lonto mina kwasembumbulu sisi. Ezophuma yonke nomdlise yona. Usazobuya nosahlanisa mhlawumbe into ompha yona nalo muntu ofaka kancane. Phela singiyagcobisa yena ngaphansi. Oh wena usuzofaka kakhulu. Shothi. Wazwana nolwazi bo. Awuzama yini nawe angakusebenzela? Akento engitshela wena le. But ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngiyabonga ukuthi uzile.
Kodwa-ke ngibona ngazuthi akupheleli la. Ngiyacela ngemvume yenu, mhla nginidinga futhi nginithole. Because ngidinga ukwazi, because ngithe ngithi ngiyamfonela ubhuti wabantu umatasa, asikwazanga ukukhuluma. And ngeke sikwazi ushiyile ngakanje, fanele sigcine sazile ukuthi kwenzekeni kunini nobawu-2 sekuhlangene nobhuti wabantu. So ngiyanicela, la ngidinga khona ukuthi kube ukuthi ngizonithola, ngiyanicela. Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani, and ayiba kubuhlungu shem, kuyazwela kakhulu ngoba kunamanga phakathi ekubeni kade kukhona igama elikhulu elithi uthando. Kodwa phakathi lapho futhi kulelo gama kunamanga, inhliziyo khona ephukile, khona engekho right, khona esazophuka na angazi. Kodwa-ke ngoba asikwazanga ukukhuluma nobhuti, ngabe at least sine show manje. Ngeke sikwazi ukuthi methu umuntu ubhizi siforce simphoqelele sifuna ukukhuluma naye ethi ebethu ubhizi, okungenzeka ukuthi usemsebenzini nanokuthi kubalekile. So ngiyacela nje ukuthi nehlise umoya kancane, mabe ubhuti evuma ukuthi abe nathi na kanjani sizokwazi ukuthi bahlanganise bonke bobathathu sibone ukuthi yini ezophuma. Ngiyacela singakhohlwa subscribe, like, ushare, ngithanda kakhulu. Bye.